libingelele nonke kwelithi igama lomfelo wethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kuleli thuba. Okokuqala nje angibingelele ubaba wethu umpostoli ubaba uNsibande. Ngibingelele umama uNsibande, ngibingelele bonke abafundisi abakhona, ngibingelele abafundisikazi, ngibingelele omama nolusha lonke egameni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangaso lesi sikhathi. Bantwana bakaNkulunkulu, ukuze ngingandi isikhathi sizoya ezweni. uNkulunkulu sekhulume kakhulu futhi ube nenhloso ukuba azosiyala ukuba kulezi insuku lapho sikhumbula ukufa kwenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu ukukhona bethu ukuthi kulezi inkonzo eziqalile siyambona uNkulunkulu ukanye nathi. Sizoya-ke ezwini lenkosi sivule amabhayibheli ethu, incwadi kaJohane, uJohane isahluko 14. So ufunda nje amazwi uJohane 14 isahluko bese kuba uverse 21 no verse 23. Ake siwafundele. Siqala lapha ku verse 21. Onemiyalo yami ayigcine, nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba. Nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. Bese siya ku verse 23. uJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami. uBaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu, inhliziyo yami iyathinteka kakhulu emini yantambama. uNkulunkulu sekhulumile ngamazwi ayisikhombisa. uNkulunkulu sekhulumile ngendlela akhulume ngayo. Ngiyathanda-ke bantwana bakaNkulunkulu uma sifunda le ncwadi, incwadi lapho uJesu bekuyisikhathi sakhe sokuba akhulume inkulumo yakhe yokugcina kubafundi bakhe. Uma sithetha kancane, uJesu kube sengathi uyabahlomisa abafundi bakhe, uyabayala abafundi bakhe. Umuqala lapha esahlukweni sika 14 uverse 1. Uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani kuNkulunkulu, nikholwe nayimi. Uma uJesu ekhuluma ngalendlela, omunye angayibuza ukuthi usho kanjani uJesu ukuthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Bekufanele abantwana bakaNkulunkulu ukuthi inhliziyo yethu mayibe yinye kuJesu. Inhliziyo yethu mayingahlukani izigaba ezahlukahlukeneyo. Inhliziyo yethu mayibe kuleyo position uNkulunkulu akayifunayo. Uma uyalapha uverse 22, uJesu uyakhuluma. Ukhuluma ngabafundi bakhe, ukhuluma ngomnyalo. uJesu uthi umuntu ozogcina
yakhe yonke athembeke kuye. Uthi mina nginguJesu ngizoba kanye naye ngimthanda. Athi noBaba uNkulunkulu uyomthanda. Nanku umbuzo bantwana bakaNkulunkulu, size enkonzweni zama-Easter. Kungabe inhliziyo yakho, kungabe inhliziyo zethu zikuphi noJesu na? Kungenzeka mntwana kaNkulunkulu ukuthi silapha nje size enkonzweni zama-Easter, lapho uJesu ahlupheka khona, lapho uJesu athola khona, wathola khona ihlazo lethu. Mhlawumbe inhliziyo zethu azikho kuJesu. Kungenzeka mntwana kaNkulunkulu mhlawumbe ngilapha noma ulapha nje, inhliziyo isemumva ukuthi kaze ekhaya kwenzeka, kaze ekhaya uhamba kanjani. Akusilona iphutha leyo. Kodwa bekufanele umuntu nomuntu athi uNkulunkulu ungangithengisisi isikhathi. uNkulunkulu konke engikwenzayo ngicela wena uNkulunkulu ukuthi ube kanye nami. Uthi lapho onemiyalo yami ayigcine. Isimanga lesi. Onemiyalo yami ayigcine. Uthi mina Jesu ngiyamthanda. Athi noBaba uyakumthanda. Bese athi mina ngizibonakalise kuyena. Angazi noba abantwana bakaNkulunkulu kungenzeka ukuthi usekhaya leswi, kungenzeka ukuthi usentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Kungabe imiyalo kaNkulunkulu uyayigcina yini na? Kungabe imiso kaNkulunkulu siyazigcina yini na? Kungabe ukukhuluma kaJesu uma siyalapha verse 1 uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani kuNkulunkulu nikholwe nayimi. Bantwana bakaNkulunkulu siyakholwa sonke, lithi izwi akusibona bonke abathi Nkosi Nkosi abazobona umbuso kaNkulunkulu, kodwa owenza intando kaNkulunkulu. Ukwenza intando kaNkulunkulu bantwana bakaNkulunkulu kujulile. Kudinga umuntu ukuba azidele. Kudinga umuntu ukuthi alahle zonke izinto. Kudinga umuntu ukuthi ashiye zonke izinto. Bese thabathi isiphambano emlandeni uJesu. Kunenkonzo bantwana bakaNkulunkulu okufanele ukuthi umuntu nomuntu ayifeze. Uma umntwana kaNkulunkulu ungayifezanga leyo nkonzo, bantwana bakaNkulunkulu sizophelela endleleni. Yiphi leyo nkonzo? Ukuyihlanza. Ukuyihlanza bantwana bakaNkulunkulu. Uyabona njengoba silapha sonke, ntambama umuntu kufanele enze njani? Ageze. Wagcina nini ukugeza ngokupheleka moya? Sagcina nini umuntu nomuntu azihlanze phambi kaNkulunkulu na? Uma mntwana kaNkulunkulu singayihlanzi phambi kaNkulunkulu, uthi uJesu onemiyalo yamayigcine, onemiyalo yamayigcine, mina ngiyomthanda noBaba uyomthanda, bese zibonakalisa. Uma wehla uya kuverse 23 kifundeka kanje, lithi uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami, uBaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Isimanga lesi sizohlala noJesu uma senza imiyalo yakhe. Sizohlala noJesu uma sigcina izwi lakhe. Sizohlala noJesu noBaba uNkulunkulu abekithi uma siphelelisiwe. Kodwa ukuthi uma sikholwa, hayi ngoba uma ngimila, hayi ngoba
uma ngifakaza, hayi ngoba uma ngenza izimiso zenkonzo kodwa ngogcina imiyalo kaNkulunkulu. Ngifisa ukusho bantwana bakaNkulunkulu, itimu yalezi nkonzo ubaba usekhulumile, lithi izwi yayinesimo nobuhle kodwa yayingabukeki. Isimanga lesi bantwana bakaNkulunkulu ngeke ngayifuna ngathi kanjani inesimo sobuhle kodwa ingabukeki. Kanjani na ekubeni uNkulunkulu, ekubeni izinto zintathu, ingubaba, indodana, ingumoya ongcwele. Lo muntu mthathe munye. Uma nawe mntwana kaNkulunkulu ugcina izimiso zikaNkulunkulu, sigcina izimiso zikaNkulunkulu, bese kuba yiloyo naloyo athi uNkulunkulu impela bekumkhuleko wami, impela bekumthandazo wami, impela uNkulunkulu ngihambile ama-Easter iminyaka ngeminyaka kodwa bekumthetho. Kodwa imiso zakho bekinjani? Imithetho yakho neminyaka yakho bekinjani? Bekingayigcini. Izwi lakho Baba bengihamba kodwa bengingagcini. Umkhuleko wami kuyisifiso sami ukuthi uNkulunkulu ngenzele umusa. Kuyisifiso sami ukuthi uNkulunkulu nami ngibe kunye kanye nawe. Kuyisifiso sami ukuthi lapho Nkosi ubiza umphefumulo wami, ukuthi lapho Nkosi ungibiza ngikwazi ukuba uNkulunkulu ngihlangane nawe, ngikwazi ukuthi uNkulunkulu ngizwele iphimbo lakho, ngizwele Baba ubunjalo bakho, ngithi noma ngifunda izwi lakho Nkosi phakathi enhlizweni yami ngizwe Baba ukuthi uhamba nami. Kuthi lapho Nkosi izwi likhuluma ngizwe Nkosi ukuthi liyayithinta inhliziyo yami. Kungabe wena mntwana kaNkulunkulu silapha, kungabe phakathi enhlizweni yakho inkonzo eqalile, amazwi ayisikhombisa esekhulumile phakathi enhlizweni zethu izwi kaNkulunkulu lakhuluma. Kungabe uNkulunkulu sekhulume wathini kuwe na? Kungabe kukhona yini phambi kwakho noma phakathi enhlizweni uthi nokuhleli uthi Nkosi akuyisoli, ngiyada ngokomoya, ngiyezwa uNkulunkulu ukhuluma nami, ngiyezwa uNkulunkulu ukuthi ukanye nami, ngiyezwa uNkulunkulu ukuthi ubukhona bakho phakathi enhlizweni yami. Kuyisifiso sami, kuyisifiso sethu bantwana bakaNkulunkulu ukuthi bengathi yiloyo naloyo athi uma noma uNkulunkulu ezumusa ziphela lezi inkonzo kodwa ukuthi Nkosi imiyalo yakho mayingapheli enhlizweni yakho. Izwi lakho Baba malihlale ligcile enhlizweni yami, uthi noma lapho Nkosi ufika isikhathi sokuthi Baba uyangithatha emhlabeni kodwa phakathi enhlizweni yami kube kukhona ukuthi Nkosi ngikwenze konke obekufanele ngikwenze konke Nkosi ongifundise khona, ngikwenze konke Nkosi okuyizwi lakho. Ngithi ngalamazwi bantwana bakaNkulunkulu umthandazo wami makube umthandazo wethu, kube lo naloyo athi uNkulunkulu mangigcine imiyalo yakho, uNkulunkulu mangigcine izwi lakho, ukuze kugcineni wena noBaba sibe munye, sihlale nawe, uze uthi Nkosi uma kwenzeka umphefumulo wami ubiza kodwa uNkulunkulu phakathi ekuthuleni kwenhliziyo yami ngibe ngazi ukuthi Nkosi ngikwenze konke obekufanele ukuthi ngikwenze uJesu Kristu inkosi. Ake sithoba amakhanda sikhuleke.